Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyabonga angiqedi. Ngiphendula umbuzo lana ngiposte i-video I think a week ago ngiveza ukuthi uMayeni ubuyile ku-social media nebhizinisi lela lenzayo lokuthengisa ingubo likhona lapha ku-social media. Ku-Instagram la engibone khona, angazi ngo-TikTok because uTikTok abantu bayawenza ama-fake accounts, yingakho ngayibali ya-TikTok. Le ya-Instagram ngiyayithemba ukuthi iyona account yaMayeni ngqo. Ngathi-ke if uthanda uhlobo ley'mpahla azithengisayo, ngifisa ngathi nga-eda ney'cathulo because iy'cathulo egqokwa uMayeni ngihlezi ngiy'bona zizinhle ngazithanda. Iy'ngubo-ke nami ngiyazithanda kuwukuthi nje ngathi ngayisika zibe mfishane because angimude ngaleyo ndlela. Siyadlula-ke lapho, ngizocacisa le. Ngithe uMayeni utholakala ku-Instagram ngaleli bhizinisi ley'mpahla. Ewubani? Ukhanya Yeni ku-Instagram. Indlela engibonile yokuthenga kune-WhatsApp number. Le ngifuna uyenze wena because wena ofuna ukuyothenga iy'mpahla zikaMayeni. Ngena-ke ephejini likaKhanya Yeni ku-Instagram, uthathe le WhatsApp number, sewuyabuza ofuna ukubuza, sewuyathenga ofuna ukukuthenga, ukuze ungatholi information ephuma kimi mase kwenzeka kuba nobudidido obukhona usubuya uzoxabana nami. Ilula kanjalo. U-Instagram kaMayeni odayisa izimpahla ezithengiswa uMayeni. Mina ngu-Fix SA okuhlebela iy'ndaba zabantu ku-YouTube, ngiphinde ngikunikeze i-update or ngixoxele ngenye i-TV show engiyibukile nezinye iy'phithiphithi ezenzeka eMzansi la e-South Africa ezweni lethu. But mase kuthengwa noma ngabe ubani engikhuluma naye, ngizokunika i-information yokuthi hamba ubheke kuleli page. Lana-ke ngoba ngikutshela ngoMayeni okuwunkosikazi kaMseleku. Ku-Instagram ukhanya Yeni. Eyakho into ukuthatha le WhatsApp number evela khona mase uya-order makukhona okuthandile ofuna ukuthenga. Asikho-ke isidingo sokuthi ngizophinda ngithole i-comment ethi hayibo sicela usinikeze. Ngichazela khona lokho ukuthi mina ngikunika nje udaba lokuthi ubuyile nebhizinisi liyaqhubeka, i-support iyadingeka. Othanda uku-order akasondele ku-Instagram kaKhanya Yeni. Akhanya, yes, Yeni, athathe i-WhatsApp number, axhumane nomnikazi webhizinisi kuphelele lapho. Ngicabanga usizakele-ke bazalwane. Okunye-ke waze wamuhle umakamnini ugogo kaHlophekazi. Nike nimbone uHlophekazi umzukulu kaMayeni ukuthi ngathi uMayeni esayingane. Iyengihlekisa le ndaba because mangibuka uma wengane kaMpumelelo ngivele ngibona ngathi hayibo phela lo uMayeni esano-20, uMayeni esala ku-18. Bengingekho-ke lapho. Please, ofuna ukusupport ibhizinisi kaMayeni, onento ayithandayo ngale ku-Instagram konke kukaMayeni, so uyoyitholela kuye esekuphendula. La ku-YouTube suke sikunikeza i-update. Sizwane kahle guys. La ku-YouTube sikunikeza, mina ngikunikeza i-update. Angithandi ukuthi kube nento esengithi yenza nje masuwenza kungasabi lokho sewuzoxabana nami. Kulula kanjalo. Hamba uye ephejini kaMayeni ukhanya Yeni ku-Instagram, kune-WhatsApp number evelayo ukuthi uzo-order kanjani, nemali usuyobuza kuye akuchazele because abanye abantu bayalithatha ithuba belisebenzise beniskeme. Angifuni-ke nawe sobuya ngelinye ilanga usuthi kwaku-Fix SA usuyabhala ngami yonke indawo sengidume kabi ngezinto engingazazi. No, hamba uye ephejini likaMayeni. Nasesitolo nje ungena esitolo phakathi ufike uthathe lento ofuna ukuyithatha mase uyayikhokhela. Akube kanjalo-ke. Thank you so much for love and support. Ngiyanithanda kakhulu. Ngiyabonga i-support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.